So uthe 99 imizamo yakhe ukungisa esikoleni esiboarding school saseXhobo ekuthiwa iXhobo High ebesifunda belungu. 99 wakhipha 10,000 ukuthi ngiyofunda kuleso sikole. 10,000 ngihlala ngaphakathi ngiyiboard. But angiqedanga unyaka. Akuqedanga unyaka. Le nto ngiyiphoxile kakhulu. Angiqedanga unyaka. Ngaxoshwa kulesi sikole. Ngixoshwa kulesi sikole sekuthema kuba nomdlalo we-rugby. I think it was kwakuzodlala amabhokobhoko. Kuvakashe nabazali bey'ngane zesikole laba omama nobaba bamabhunu sizoyibukela ehholo lesikole kuvakashiwe. Kwakudlala i-rugby na yayidlala namabhokobhoko angisazi noma yayidlala ne-New Zealand yini. Kodwa kwakumdlalo omkhulu ngo-99. Mina ngishiya bonke abantu befunda. Ngithatha omunye umfana wase-Eastern Cape esasesizwana naye sihlangene ngokubhema ugwayi ekwakuthiwa ubuhle Sinqotho. Umandisi umngani wami ngezwe kuthiwa usawudokotela abakubo kusho ukuthi basheshe bayibona ingozi bamlawula. Mina ngalawuleka ngimkhipha la ngizomtshela ukuthi sengibona ugwayi i20 emotweni ethize kwakuyimazi 323. Lento ngokuthi bengi-exposed kuyona elokushini leyo goqozwa kwemoto kanjalo. Awu 323 hayi 323 nange flat school drive uyayishaya phela masizoba nendlela yokubambeka. Ngempela ngifike ngisiguduzise ngathola okunye nje kuyinsimbanyana ezisibaca engathi safuna ukuba i-teaspoon. Ngifike ngishaye ngayo ngempela inyuka imoto ivuleke. Sikhiphe logwaya uma sithi la ngemuva khona le bhodlela elithandwa belungu kuthiwa iCapturio. Khona lona ne-6 pack yamakani i-Lion Luck. Siqule yonke lento ngithi thatha lento sithatha lento ngibuye ngithi siphinde singahambi kakhulu ngithi asikuthatha siyokufihla emadomini la silala khona kuma-dormitory ethu fike sifaka ko-drop shaye itifanyana la siphuza amakani 1 samsobhema ugwayi sibuye sifaka ama-perfume sidle oswidi sibuye sohlala leyo hall. Kanti lento njengoba siyenza kuzokwazeka ukuthi isikole security yaso akekho umuntu ongenile la ngaphakathi. Kuseshwe lezinto ifike ivuke ko-drop bethu futhi kowami uvuke lobutshwala ilogwayi. Caca ukuthi indaba ye-office kwaku-expelwa kwami esikoleni. So abazali ke babe disappointed kakhulu. Ukubuya kwami lapho ke sengizobuyela ukuhlala elokushini ngawo-99 ngoba ngiyahlala from cabanga ukuthi kwako-July kwakusekwehla ngoba le event ye-rugby ngicabanga siyayila ko-June July. Ngihlale-ke zonke ley'nyanga until December 2000 ngitholele isikole-ke emla secondary la ka-V high school. High school grade 8. Ngihambe-ke ngiyoqala kabusha-ke lapha tholo class teacher uthothi abanye uma bayamazi bakhule naye babefunda naye lezi ikole zala eMlazi boShaka kuphi kuphi. Hayi ngincenge ku first term ngabo March kanje. Ngabo March kanje ngithi sasivalile futhi ezikoleni. Ngidakwe sinemeke nabangani bami ngojeni zethu. Ngidakwe utshwala. Qabane nomunye umfana wakhona le lokushini ekuthiwa uThula Sizwe. uThula Sizwe sixabana sesidakelwe naye yabo. Sibanga nje futhi nakhona into engekho tshwaleni yabo ngifuna ukuzenza isiqhwaga nje sipedayo yabo le nto.
ngizothi nee awuthi isihlalo mfethu leso kade kuhleli mina lapha ngisho isihlalo engade ngisishila ngazi nokuthi sona noma kusona yini kanti ngempela akahleli isihlalo nesasihleli mina esami sayithathelwa intombazane ehlalela le naso hayi mfethu mayethi hayibo lesihlalo mfethu ngisilande lapha ngihleli kusona ya kwamaholiday amatsha first term ngivele ngidonsa umbese ngivele ngimgwaze lo mjida wasendlela kabi mfethu njengoba ngimgwaza ugcine nakhuluma kusho ukuthi wangayitshethi ngingagwaza umjay sifunda naye la secondary mthana ngivele nje ngidonsa umbese ngidonsa 3 star ephatheni ehleli nje ebhekele waqishwa shona mfethu ngizomgwaza lehlombe luckily mfethu ingashaya umqala iJack Lavine le ndawo eyingozi ngempela ivele ngishaya la ehlombe megxuma nje uyaphinda mfethu ngimgwaze la umgena umbese umdabule la uyabo into ezisihluku nje mfethu uyabo bese ngixhuma ngime lapha ngithi ngizokuphinda mfethu xazi igazi into ongayazi la uyabo ayi kube kusuka lezi ngihamba nazi bese mfethu yasamba naye 2000 loyo ya ayi kucace ukuthi lelo cala u16 years loyo manje nginawo weminyaka elokugwaza lomjida sengisho ukuthi u16 years iminyaka yokuzalwa enginayo ke manje uyabona njoba kunyaka 2000 lelo cala ke uma bengivulela lona bangise kule ndawo engala ePine Town ekuthiwa iValley View ehlala izingane ezisencane ezenzile amacala so le GPH ke le mayingisa khona leya ndawo ngisuke nisawo test yabo ngiswa enkantolo so lapha hlala ngihlangane noScotteni ababekwa lapha yana ke abagangayo abama street kid most abehlala la ePoint uyabo ayingithola ukuthi bayeqa ngelinye ilanga ebusuku la indawo vele okwazi ukufana nendawo enjenge rehab hayi scrossek singalandelelwa futhi njengoba lento yenzeka ngifica ithemu isivuliwe le bengihambe ngayo isivuliwe mhlambi isina 2 to 3 weeks ngibuyele esikoleni igoqeke indaba kanjalo oledi lichazeke ukuthi hayi no kwenzeka kanje na kanje alright ngibuyele ke sigele kuthiwa inkantolo imdedele ngaphansi kwesandla somzali nayo ke inkinga izoqala futhi ekuthenini phela manje ngibalekile lapha uma sengiqhamuka ngaphandle enkantolo ngingasaqhamuki ngevene elithunyelwa liqhamuka ngala ePlace of Safety kuzobuzwa kuthiwa uphume kanjani ePlace of Safety sengifuna ukuba naleyo nkinga kanti vele already time bafuna ukuthi umthetho uhambe ngendlela abafuni ukungijampisa ukuthi sibuyele bambona ukuthi hayi mangiyala esikoleni bazohamba bayo reporter ngibuye ngilanda ukuze ngiphume kahle ngendlela enefair ayi kube ngathi igazi liyangitshela ntambama ekhaya sengiyolala ngibuye esikoleni hayi ngiphume ngiyohlalela kaMeshente ngithi ngiyabuya ngingafika ekhaya ngizwe ngomunye umfana wamakhelwane owayesazi ukuthi awunje uyahlupha athi bekhona iveni yamaphoyisa befike la kini ngithi hawa ngisalala ekhaya ngithi hawa ngisalala qala kwami ke ukubaleka ngibaleke sengihambe ngihlala ke manje eMeshentini mfowethu kulowo mzuzu idladlela ngiswele lutho yonke into ngiyayithola bro ikhaya liyangqanqa mfowethu ithama ikite lingayizami mfowethu selirethayile already namatracker mfowethu lihamba nge325 IS Dolphin kubiwe la mawungene lokushini mfowethu mangikhumbula kahle ngingaqamba amanga mfowethu kule yamizi yalapha emafezini ephase 6 ngasekhaya I think bekuyidladla lokuqala ebeline fence ebinebhele sangweni Uthini bra wami mfethu khombisa ukuthi
bekwela abantu nje abathanda impilo emoja yabo. Hayi mfethu ngiyayibalekela yonke leyo mpilo emnandi. Hayi ayikho inkinga mfethu sengilongicasha ke bangifuna ke malo ngicasha bangifuna ngilongicasha bangifuna mfethu lize lingithole ithayi. Ngithola selamba nje nabanye obhuti abayihlobo abanama tax abanomuzi la ka BB. Bangitholeke basifica sikonye imeshenti. Kuyabhenya. Efike kuthiwe kuyavalwa la kuthiwa yamadoda hey. Uzela wena. Ey bona ukuthi yashuba. Angithi ngiphunga ngithi ngifike eminyango phambi kwakhe. Kuthiwa ngqinga isandla. Thathe bangifaka emotweni. Yabo same time. Dambe nami time. Police station. Fela ibike indaba yonke. Ngene selini. Uvuke ngenkantolo. Kantolo shintshe ke manje noma uvele view. Ikhombe Medium D Center yama juvenile eseWestville. Sengiyajeleke manje. Hayi ngifike ke lapha hayi ulethwe i-time straight. Yeah. Hayi ngifike ngingene la. No nayo into eseliyiphusha ukuthi lento liyenze. Amagenga kuboka lofana. Asefikile nobhuti abadala la eHladleni. Basho bathi hayi uma simthola nathi uJabulani ngendlela esomthola ngayo nathi somgwaza futhi masithanda sombulala. Yabona manje leyo nto umzali iyamconfuse leyo nto kunokuthi ingane yami if angiyithatha ngiyibuyisele ngale bese ngibatshela labo ngithi hayi useliboshelwe ngicala kanti laba ikushuthi lento understandwana bafuna indlela yokuthi nje khokhani siyeke lento yabona yonke kuvela lokho sengihamba enkantolo mawuyijuvenile kunala ama reminder kuthiwa ama 14 days awuhlali isikhathi eside enkantolo ingakuboni ama juvenile center nje kusebenza ama 14 days remind njalo after 14 days uyovela enkantolo lokukhulunywa kuthiwa sazokwenzela indaba ye-bail application yabo so mina ngihleli vele abazali sebeyikhulumile lento i-time nje ngokuba street kwalo la isho nje nkanti lathi bengicela nje ngene ithuka umgcina ngizonitshela mase ngimdinga hayi bhuti wami lana nguhlale April May June hey sibhekene nayo ke phela impilo yala ka hey la kaMlungu impilo yakhona ila ngiqala khona ukuyibona ya on the other side I right ekutheni train umqondo ufunda ukuthi akukho right ukuphila lempilo kodwa futhi kwelinye side I wrong le yanto ngoba iyakutrainela ukuthi ungabusalisabi ijele angithi uzofike ulibone uhlale kulona uphuma uphila okusho lento yokulisaba ukuthi kuthiwa ejele unokuhamba ungabuyi iyaphela ngoba uzofike lapha ufunde ukuphila nalabantu bakhona nawe ugcine mawunesibindi sokufighter khona ngaphakathi uzogcina nawe ufighter ngempela uthothi uyaphumelela ugcina uba isikhokha esivunywayo uthathwe yilabo ke abadominateile ngoba nabo bayafuna ukuba nezitaringi ngasesayidini labo uyabo hey ngihlalele lempilo ke ngalesa sikhathi bekusaphawa ngamaplate lawa athayela yabona manje ngizonqaka eParish ekseni unikwe iplate leli ligcwele liyashisa iParish awazi uzolibamba kanjani mawuthi ulibeka la liyashisa ulishintsha ulibeke ngala liyashisa uzothi uqamba ufika kulokunika inkomishi ekathayela ukunika itiye liyashunqa itiye lakho elingenashukela nali iParish njoba lelingaka uzokushanga ispoon esisodwa esingaka uzosashukela obrown uhamba ulibamba uyalishintsha awuzothi ufika kuleyo nkomishi ufika ulibeke phansi ubamba inkomishi uyacabanga ukuthi ngizoliqosha mawuthi ufuna ukulibamba ikhona liyasinda
isithupha singena kulona futhi sokushisa uyabo angakazi ukuthi uyamtshela lo muntu ophakayo nami ngisafika ngisathithisa ezingishaya lezi impahla mhlambe ngayazi emva kwesonto ukuthi uyamtshela ukuthi hey cancellation lapho akufakele kancane mawuthi half akufakele mawuthi full lation mawufika ungasho lutho ukushanga full lation aliphosi plate ungakwazi isho libamba lento lokhu ingigqilazi insuku la uyabo uthi mawuthi uthatha iplate la uyolibeka etafuleni ngoba phela ngihlala etafuleni nibe ukele amabhench nibukane kanje nalo linye ngale isection yonke mhlawumbe section yabantu abawu400 le yonke iphaka ekitchen elilodwa lomhume lidikhishi leli okay futhi ijwayeleke lempilo yakho na ngize ngibone hayi phaka kanje okay yaqala uyajwayela itayela nempilo yalana kodwa nje akulona le parish lasekhaya ozofaka ushukela ozowuza ne taste uthola ispoon serama ulifake phakathi makufanele udle nerama lela lishanga lesa spoon sakhona esincane hayi siqaleke sijwayeleke okay abazali mfethu ke ngokuthi abazali hayi bayafika mfethu ngosuku lama visitor kuyavakashwa la ekhaya umsomluko ulesibili ulesithathu einganeni ulesine siyavakashelwa ungena ama visit liyazi oledu ukuthi malifika ngomsomluko ngiphathele lezo zinto zokudla right makrosa nokudla kwesipuni uyabo nezinkwa nani konke lifike lishiye lizobuya mhlawumbe ngolesithathu ulesithathu lokudla ngiyazi ukuthi lona ngokwalo licabanga ukuthi ngikudla ngedwa okusho ukuthi imali ngenzele ngomsomluko lesibili lesithathu lizo edaphe kwento ekhona ngizokwazi ukudla lesini lesihlanu ngigqibele isonto so wethu sidla sesamagenge sibaningi sihlale ke mfowethu kanjalo ke kuhamba isikhathi thema zithi July kucace ukuthi alright engathi kuzofanele ngixolelwe ngoba isixoxile imndeni yakubo kamfowethu lo wali imali kwakhishwa ke lawo ama expenses ke okulimala kwakhe kuhamba ibhedlela yonke leyo nto so inkantolo ke fika icala ke maselisuliwe ilihoxise icala liyahoxa kusho ukuthi icala lelo elisangavuka makuthiwa khona inkinga ayitholayo umuntu wayelivulile kube right ke ngiphume caca ukuthi esikoleni angisabuyeli mfowethu caca ukuthi angisabuyeli kuthi u2000 ngawo mase ibheke kuDisemba ngikhumbula kahle kwaku November 28 ukushona kukaMalungu omdala kubo woma wayesebenza emshiyeni kwakufanele kube nememorial service yakhe ngoLesine uLesine wakhona ngicabanga ukuthi uzoba ngomhla ka 1-2 December hayi mfethu ila before kushayele lo suku lokuthi siyifamily siya ku memorial service yamalume mhlambe 2 days before ishaye sangena kwesinye isitolo esikhulu engisasisho ngegama sakhona eMlazi ebesikade si wholesale sidayisa notshwala sasiqhekeza sangena ngeroof namajitami sasibhodloza sasishaya sabutha amakeso otshwala wagoloko impahla engaphakathi imali esayifica nje lapha siqhekeza ithili silihlephula sathola imali ethilini kusho ukuthi oshintshe laba bokusebenza yayo 900 and some change sathatha yona ngithi lapho kwakuyimina
Kuba khona umfutho engimkhonze kakhulu wakuthiwa usiphelele umngani wami usashona kwakuyimina usiphelele kuzoba uandile umjito wayequiet ethula kuzoba usiya kwethu sasiwu4 hayi sahamba ke sodayisa sadayisa utshwala lo kwamakesi yabo sikudayisa nje ngemali esheshayo yabo 300 ikawuntshele keste Smirnoff linamabhodlela awu12 ngicabanga ukuthi ngabo 2000 mhlambe la 1000 or 900 yabo salidayisa uswadayisa 300 ukuthi kushesha amakesi obhiya yonke leyo nto impahla zasesitolo kwadayiswa nje mfethu sanemali ke nje sawobhuti imadlisa leyo mali mfethu ngayidla kancane engiqamba mangu yabo ya istofu nje sabhekfire ngokusheshsha basheshe bakwazi ukusilandela abanikazi besitolo sabhekfire umuntu sambopha ngangafinyelela ngisho kwi-funeral service yamalume ngacanda ngawuhlala uDecember January February zithi February ngathola ibail beginning of March ibail 1000 ngaphuma cala ke lelo kusho ukuthi ama date alo ngila attenda vele ngila ngaphandle 2001 2001 mfethu hayi kwacaca ukuthi connection shoplifting izinto esengiyithola ma house breaking qekeza izitolo ngiyaphuma ngabuyela ngazofuna nalezi eyila emadrobheni sengithole no connection abangani abasha nabanye ngibathole nasejele abaqekezayo.